ngathi kuzoba mnandi kulo nyaka ngivuke ngentombi entsha ngathi kuzoba mnandi kulo nyaka ngivuke ngentombi entsha ngathi kuzoba mnandi kulo nyaka ngivuke ngentombi oh kade ngiyibona kade ngiyifuna kade ngiyibona intombi yami kade ngiyibona kade ngiyifuna intombi yami Ayo, boom! It's your boy, King Ginger, Cream de la Cream. Bathi umtimantu mabuyu bambolunye uhlase upodla amanzi abafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana. Couple switching phones mtanami. We're in the streets of Johannesburg, South Africa, and we are definitely looking for lovers. Abantu abanomthwalo phakathi. Send King Ginger, Cream de la Cream. Ufuna ukwenza sure uthele itswayi phakathi. Hey yo Mzansi, like it when you say it with me. It's going crazy. It's going bananas. It's a peppy licking mtanami. Another day, another dola, another banger. As you all know, I'm not alone. I'm with my son. Welcome Dlamini. Shendele bobo. She popo. She. Take me straight to Guabafebayo. Hey yo boom, it's your boy King Ginger, Cream de la Cream. Intwana yase Kings bathi umtimandu mabuyu bambolunye uhlase upodla amanzi abafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana na. Couple switching phones mtanami. We are in the streets of Johannesburg and we are looking for lovers. Abantu abanomthwalo phakathi and King Ginger ne CMTV bafuna ukuthela itswayi phakathi. Kimangandile? Andile ngomunye umfana nje mistake. Banda yabanda oh no bako songinja kona nokomfana nje lokugofusa lengane lesokwe ayikwapo gofusa kwa okavu labentu ngadipos ay simboy oh memetan sister Nabil Sabi. sister are you a dancer? No, I was once a dancer. Oh ngisho man phela kuthiwa dancer enye idancer imibona enye idancer baya connect ba recognize my brother Peter Feso ubani igama Feso Thabo njalo Thabo yeah sabona udume ngani anje mina angilexini nje mina awukho ku sports awukho mhlambe kumaphoyisa mhlambe awunalutho awukho emasosheni boleni angilexile nje egelezela mfethu chilas mfethu no siswami I want to know okay mina igama lami King Ginger ne so into engiyenzayo ngikhuluma ngezinto eziningi ngithanda fashion ngithanda lifestyle so nami ngibuza abantu lifestyle questions wena my brother now my sister yabo yeah bafethu so ngifisa ukwazi are you guys dating? Yes. We are dating. What is it that you love ngomuntu wakho? Ungiphatha kahle. Phatha. Konje uthoba igama na sis? Andiswa. Andiswa. Ubhuti ngithoba ni? Thabo. Uthabo, Andiswa noThabo. Yes, ukuphatha kahle. Ungiphatha kahle, uyanginakekela, uyangithanda nje. So ngithanda yonke into ngaye kahle kahle. For sure. Ngiyajabula mfethu hayi. It's family kinjani? Wena uthandani wena ngayo wethu? Ngoba nawe uyabona nje Yeah. ngiyatinta nje mangibona nje amehlo Amen. Ay. Wena wathugangile. Hola. So mfethu ungasho ukuthi ujabulile kule relationship? yeah For sure. Siswami ungathi luphi usuku ongathi uyalithanda othi uyalikhumbula namanje sekulenzeka between the two of you? Yo, ile time siqala ukuhlangana. Kwenzala kanani maniqala ukuhlangana bafethu? Okay. Tanda. Sihlangana eMaponya Mall. Yes. So yo bengisindelwa ngiphethe ama plastic yabo. Sure. Ubhuti yaza kimazi ungisiza from lapho nje I just fell in love with him. Wangichaza from lapho. How well lakithi? Yeah, guys. When my brother love usuku. yeah nami same thing nje Same thing. because the day I saw her ngibonile ngathi the son's my wife. Yeah.
The one. No. The real one. Yeah. True one right there. But so in a scale of 100, mfethu ngathi umthanda kangakanani my sister? 100. 100. I mean, I am 10. Ne? Sure. Yeah, for sure. When you step back, Yeah. 100. 100. Usho? Wena? Alright. Ukhona umunye umuntu othandana naye ngaphandle ka my sister? Akekho. Ne? Nice. Ungenza njani uma ungafanda ukuthi my sister kune-outem court indlela? Sengitepa yafeli no. Yo. Mina ngimthemba ngeke yinje. Never. Never say never. Angeke ngiyenze lo muntu ungiphathe kahle angiboni isidingo sokuthi ngimchithele. Sure mfethu. Sisters ngiyaphakamisa ngakonje sekuba igama? Andiswa. Ngiyaphakamisa Andiswa mfethu. To the dancers bafethu soze. Mfethu nyenyisa namanje dance floor ngisayishukumisa basabiza igama lami emaboneni nje wonke most ama clubs nje bayazi mina ngishaya unyawo vunywe mina nje ngedance ngisho welcome uyazi yeah so sister I want my brother ikhona into ofuna ukuyixolisela ku my sister mhlambe owakwayenza engazi and mhlambe usuyafisa ukugonyuluka uthi ke sorry mama Mina clean. Clean. And you chilled. Wena sister ke ngicela ukubuza kuwe in scale of 100 ungathi umthemba ngani? Ngathi ngimthemba 70%. Ukumthanda? Ngimthanda 100% but ngimthemba 70%. Ne? U30 nje for disa. 30 nje for isikhala se disappointment. Umuntu bra wami. Indaba razo. Ufila offended yini ukuthi next. All right. Sister ukhona nomuntu okhotha indlela? Akekho. Ungenza njani uma wase ufanda ukuthi my brother kunomuntu omkhotha indlela? Sure. Angeke ngibelieve ne. Yo ngingafuma ngizokwata. Ne? Ngizokwata I'll be furious nje kabi. Ngoba wena uyazi. Ngoba ngiyamthemba lo muntu lo. Angiboni ukuthi angangithithela. Angeke futhi yamuzwa nawe. Yathi nithi njayami. Thank you. Okay. Yeah. Awayitholela moli na. Yes, guys, sicela nihamba mamoli. Niphume ezindlini. Nikhiphe nidle ice cream emamoli. Kunothando out there. Afethu, ngicela umuphi yakhe mfethu umuntu wakhe umtshela ukuthi emthanda. Eyasemoli le. Please. Yeah, iqine ndoda, iqine nazo. Wena lili wena. Hey. Brother, I love Bambeona, like cheese and thank you, please. So, my brother, yazi mfethu kunento siyenzayo la ithiwa loyalty test. Loyalty test is whereby we switching phones for 60 seconds. You give your partner your phone for 60 seconds, uta-check on WhatsApp, Facebook, Instagram, ukuthi wena ufletha nabo bani. Ayithi wena njaya yami, awunankinga because of ufihli lutho. Akawamele sishare lento. Sister, wena awunankinga ngithi? No, anginankinga. My baby talk we don't have to. Kanti why ungafuni siskipha amafoni angithi wena neqiniso kimi? Angithi honest kimi. Angithi awuthi. Yo, bro, relax, bro. Amafoni. Chill, bro. Naskipha amafoni. Amafoni nje mfethu uma sister kucela kanti indaba. Why you doing that, bro? Cause lo muntu lo ngazi ukuthi loyal. And uyamthemba. Uyangithemba ngithi. Asambe ke. Yeah, ishangithemba sami. Why are you angry, bro? Why ukwata kangaka? Why? Ngoba phela skipha amafoni. Chill. Skipha amafoni nje kuphela just ukuthi sibone ukuthi like isiloyal. Ngibonisa na sister ibukhiphe yakho. Abone ukuthi yebo. Awubuka ngiphethe camera, ngiphethe ama mic. Ngeke sibaleke. Letha ne yakho. Sorry, welcome. Letha ne. Indaba ngicela ukubuza ukuthi why ngafuni ukuletha yakhe. Why ngafuni ukuletha ifoni yakho kanti? Keep ifoni. Wena uthi ngiyakhumbula uya rapper wena. Ngiyakhumbula umrapper. Yeah. And yabo nje ungafuni ukukhipha ifoni uzobona. Yo. Yo brother. Hola. No. Musukhalisa ingane wena. Keep ifoni. Musukhalisa ingane. Keep ifoni. Hayi ngisebenza nabo my colleagues. Hayi imoto eyibizayo. Musuba nomona, musukuvula ifoni. Semingili phela. No. Awuthami ithi siyibonele musu uyicima. How?
Why are you doing this, bro? Isikhathi kuyo mos le phone manje. Ngabe sesambile. Bro, switched off. No, it did. Bro, wami letha le phone lena mfethu. Kantini inkinga yakho mfethu. Kantini inkinga. How? Why wenza drama dog? Sister, ngicela ume ngala. Yeah. Why wenza? Why are you doing this, bro? Why? What did I do, Why bro? are you doing this? No. Why are you doing this? Me, what did I do, bruh? Change. What did I... Feel it. Mfethu kuyindaba manje. Yambona kuzalo. Usemfowethu manje. Kanti yena mfethu usuka kuphi emakhaya akho mfethu mhlawumbe ngizosinciphisa isigwebo. Limpopo. Gephi KZN? Limpopo. Limpopo. Which side? Nami ngisuka khona eLimpopo. Baba wami, mina ngisuka nje mshamapela stay. Khale uqala ngayo. Kodwa ngiqale ngoma yasarenda. Hey. Ivule futhi. Go. Yeah. Have to do this though. Ngisambe. My brother bambe Mina ngiyathemba dog. Uyamthemba ne? Do this dog. Ngiyathemba. It's fine dog. Asambe. Ngasekhaya mina ngisuka Sechiro phela. Yasenze le loyalty test. Mina ngisuka Sechiro. Mawuthi awukwazi ke Sechiro shothi awuyena umkhaya wami. Awucheke la ungene ku WhatsApp dog, please dog. No. Mvulele sister. Nayo ke. Yes. Okay. Baba, now WhatsApp. Now. Mase type uzotype la. Makuvela igama lakho la ungitshela. Makuvela igama lezinye izinja la ungitshela ngoba lezi zinja izizobe igoqoza umuntu wakhe ngizothi ngitseni. Relax, take your time. All right guys, my name is King Changer, Cream de la Cream Ngintwana nje. Yase King Ngindlovu and we are on WhatsApp right now and we are about to tap the Trondis. Type lapho uthi I love you. Sister. Ulele potsono no lele ntleso ko ka siya u di remix. Bangitire nix. Akere ba tseba gore ke taken. Imiphela nje. Yabona ukuthi kuvela into ezikujabulisayo. Uka ke nayokuthemba. Delete lapho. Type uthi sex. Ninokhuluma ngesex wena nobabili. No, like sometimes isiyakhuluma ngayo but not every day. But unakho nje. Ngitshintsha. Indaba mfethu. Ngenze imiphela. Vela wena. Yeah, for sure. I like that. Delete lapho. Faka ipentshisi le brinjo le mfethu. Mina ngizama ukusiza wena la to find out ukuthi umuntu wakho loyal for real. This guy from Ezola. Igama lakhe ngu Hayimani. Naluzi, ngiyabona, naluzi. Wena. Delete. Zokufonela nje yami. Zokufonela. Sure. Yeah, sebenza sonke is Department of Finance. But don't push too much. Delete come outside. Awulokhu uqashesha nje. Sister andinda umjida kwethu ayikho interested in le mama. No, phela nami ngizobheka eyakhe phone. Pheka nje. Pheka zitike. Uyawudlala Facebook? Siya. Vela indaba. Feel free. You can tell me. Abna mahloni. Donel. No. Yes, ngabe yangitshela. Phuma ke ku WhatsApp, asamse ku Facebook. And then nakhona ngifuna kuma message. Ngene ma messenger utype lapha phezulu ukuthi I love you ufake iheart red and then emva kwalokho mayithi no results ungitshela mayiveza ama unread messages ungitshele mfethu ngoba ngeke siwavule because naye abafuni siyalike angizwe phuma wena unawo awena wenza kahle sister uyawudala Instagram but angikho khona kakhulu. Asiye kodwa siyo double checker. Check. Okay, mni. You're forcing, right? Give her your phone. Yeah, so isikhathi sakho ke mkhulu. Sibone ukuthi siposta njengomze. Vuli, ngikuvulele ezandleni zami. Kanti indaba mfethu wenza kanje. Hallo. Ivule ngale yani. Ivule probably. Ivule. Leo. Don't cheat us. Step. Take your time. Awumbambe welcome. No, yeah, I'm near.
Now what's up? Base type ada. Mavele kamera kula ngitshela. Mavele kamera zinyi febe la ngitshela ngoba le febe izile ikotso umuntu akayithi nje. Fondela nje my when it's a crane. Please. Umuntu osifazana yathi. Alright guys, we're not up right now about Saturday challenges. Type lapho uthi set. Lesiqiniso. Ngoba wena kade ngikubona ukuthi Akuvela mina ngiyi-1. vele wena uyi-1. Yabona. Matshela nje. Okay, delete sister. Type uthi I love you. Ha wena. Wena Yebo, kubani Anele? Kubani Anele? Cause la kuvela mina no-Anele. Ubani no-Anele? Seni ngokuthinta. Uthetha ubani no-Anele Ubani? efonini yakho? Ubani? Cousin. Can you guys say ukuthi you are fucking your cousin? What's better now because I love you on your cousin. Ufakile ukahathi noma yini? Type lapho uthi efake emoji brinjol ne-pinches nalamanda athi shwa sibone ukuthi ukousin abasendelani nlelomuntu. Namanga. Hayibo uyavela futhi u-Anele. Aha. Kanti yini ngawe ngo-Anele? Ubani Anele? Sister izandla Ubani siyisebenzisa. Anele? Cousin Awe Unamanga. Sister ngene lapha kwi-media. Sibone ithonga. Cousin yakho kanjani phethe nenza izinto kaso. No, why are you doing this, bro? I told her let's go. Khona namanisi la. Yeah, let's sister. Fela ungibambela la. No, my boy, stop it. Kwenzakalani ngawe? We are investigating here. Hawu. Oh, ablo ayinele le phezulu. Sala ke. Ubani u-Anele? Ubani? Ubani? I-girlfriend yakho Anele. Yina yini yakho? Yeah, he. Uyenza isibili. Umenza sleep. Uyenza Yambona ama position uanela nokwenza. Just thought it. But it's true, bro. Nina how many years nalo? Yeah, ikondom ukubuyisebenzisa kona no sisanele. Sister saloqhubeka nitshole nalo. Ungesima. Sister izandla, but ngakiyeka sister umhlabe ngeimpama ezininzi. Awuzi. Yabona. Yabona. Yo, bro. Yo, chill. Apologize to your girl, bro. For what? What did I do? You are fucking Anele. Anele is my cousin. Namanje usaphila simfonele. Yabo yanqaba. Nina how many months no-Anele sithi mina nawe? Yes, sister, How many years? Yes. Bro, How many years? be honest. When I shoot out sometimes lo mntana wa reading ngawo uyakubuza nanokuthi how many years did you use condom? Kodwa still. Sister, shuthe ke lo muntu uqhumisa ke Uhlala ngaphi kade ukhathala? Ela ukhathala ngaphi? Angithi Dubai. Why menze ipepa ya? You see what you about? Yeah, sister, yamuza. No. Yeah, uyahamba. Hey, No. sister asamfuna ngithi. Hamba. Yeah. Yo, bro. Yo, Lily. Chill, bro. Chill. Oh. Like a lollipop. Hold me like a lollipop. Call me when I'm in a lollipop. And lollipop. Call me when you're in a lollipop. Take me straight home. Hey yo, boom! It's your boy King Ginger, Cream de la Cream. Intwana yase Kings bathi umtimandi umabuya ubambo lunye uhlase ubhodla amanzi abafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana na couple switching phones mntanami. We are in the streets of Johannesburg and we are looking for lovers. Abantu abanomjolo phakathi and King Ginger ne CMTV bafuna ukuthela itswayi phakathi. Andile ngomunye umfana nje mistake